Abohlanga ezikaMthaniya, le nsizwa yakwaMalema idinga ngempela ukuphenywa ngemuva kokukhipha i-ANC. Sidinga ngempela ukucwaninga umlando wakhe. Khumbula kahle kudala. Sasizwa sokuthiwa kunengane engaziwa isukaphi kodwa isihlala kwamfundisi. Noma umama wakwamakhelwane usenengane, kodwa umphakathi awukhumbuli emithi. Ngaleso sikhathi sasingazi ukuthi kwenzekani. Manje sesiyazi ukuthi i-apartheid yayitshala ama-cold agents. Abantu abatshelwa sebebadala ukuthi phela wena wafakwa yithi. Awusona ngisho nesakhamuzi sezwe. Uzosebenzela thina. Masubheka uMalema. Akanabo ngempela ubuzwe kuyena. Akukho nesodwa isicu. Mase abantu bemubuza uMalema, manyalamani lo usitshela wona ngalo Miss Nigeria. Ushintsha manje ethi yena akazilutho, buzani u-ANC ophethe. Yena akaphethe. Kodwa kade evula umlomo wakhe omkhulu enya. Siyoyizonda iphathi kaMalema ize ivalwe. Ngoba ayinabo ubuzwe. Antipatriotic. Konke ukuziphatha okungahambisani nezwe kumele kubhalwe phansi. Ngoba bazobekwa amacala ngokuziphatha okungahambisani nezwe, kanye nokuvumela ukungenwa. Lokhu kukaMiss fanele kusukunyelwe. Kumele ahlukunyezwe esidlangalaleni ukuze umbhedo onjalo ungaphinde wenzeke. Lokhu kumele futhi kusiqinisekise ukuthi i-ANC kumele ihambe. Kufanele basuswe ngokushesha. Ngoba baqhubeka baphatha. Izwe liyaqhubeka liyathathwa. Your citizenship is determined by where you were born. So if she was born here, she's South African. It doesn't matter who they are. She's not her parents. She's herself. So why do you want to say she's from Nigeria or she's from Mozambique? She was born here. In America, actually, I don't know how many months. If I'm not wrong, if you are 6 months pregnant or so, they don't allow you to visit. Because they know that once you visit and you stay there and you give birth there, that child is American. Yeah, they know that as long you don't have to be American. Yeah. It's born in a hospital there. Yeah. Must be certified immediately that this is the child who was born in America. This is an American citizen. So we can't do that. We cannot punish people on the basis of where their parents come from. Yeah. So I've not followed the debate. I don't know if she's South African or not. But I would guess the Miss South Africa company would have done the necessary due diligence and come to a conclusion that she's a suitable candidate to contest. Yeah. So those are the things that are actually engineered by those who are spreading hatred amongst African people. So such people should not be supported.